Bafike ngehora le-12 izolo emini beyolanda imali yesibonelelo sabangasebenzi phecelezi i-Social Relief Grant. Ngehora le-7 kwafika iziqhwaga ngetekisi zabahlehlisa ngezibhamu zisho nokuthi ongahlehli uzoya kokwelusa amadada noyisemkhulu. Lokhu kwenzeke ngaphandle kweposi laseHarding njengalokhu kuze kube yimanje lisehluleka ukulawula abantu abahola le mali. Kuleli posi bayigandaya ngezinyawo zombili yokulekelelwa njengoba-ke ikhona intsha eyake yazama kepha-ke behluleka ukusebenzisana nayo. Baqhamuke nohlelo olubukeka lungasebenzi nalo lokuthi kuze labo abanezinamba ezigcina ngezintathu emapasini abo. Lokhu sikusho ngoba kuze kube yimanje yisinyokotho into elaphaya, bayanyathelana bayaphushana njengoba abanye sebeze basatshiswa ngezibhamu. Iphelile ngenyanga edlule le mali kodwa baningi ebebengakaze bayithole, abanye basathole nje engaphelele yezinyanga ezimbalwa. Abasebenzi beposi abakugqizi qakala lokho kwenzeka ngaphandle. Uma imishini yabo seyihamba kancane bayavala baziyele emakhaya. Alikho icala eselivuliwe ngalolu daba. Nathi-ke sisashoda ngama-resources, asikwazanga ukuthinta iposi namaphoyisa ukuze baliqinisekise kakuhle lolu daba, kodwa izithombe zona ziveza ibe sobala. Unolwazi Ntuzela wayo Insimbi News uxoxe nabantu abambalwa khona lapha kulesiya sinyokotho. Uyaphila ma? Uyaphila? Ngiyaphila. Ngicela ma ukungichazele ngalento ebeyenzeka lapha ePosini ekuseni ukuthi kwenzekeni njengabantu bebekhona bebelele khona izolo bephuthuma ulayini. Hayi phela ngani yami silalile. Ngicabanga ukuthi bengu-number 6. Njengoba kade ngifike ngabo-12. Emini u-12 wasemini. Kuthe ekuseni ngabo-7 kwavele kwafika itekisi. Uma ifika le tekisi yavele iyathi basihlehlisa bonke abantu. Igcwele itekisi nabantu abagcwele. Igcwele kwaba kufakwa nabantu esingabazi kwathiwa igazi liyachitheka njengamanje. Makuwukuthi anihlehli nibavulele isikhala. Kwaba siyabadedela. Sangakwazi ngisho ukuguquka simile sakhala saba into ongayazi bese ngithi kwa mina ngiyagive up. Ngithi ngiyayeka ngoba phela ngiphili ngale mali. Njengoba wena mawuphume manje ngo-12 wanamhlanje kuyimanxa uholile okufike ngo-12 wayizolo kulayini. Ngo-12 wayizolo ngishiya ingane zami ekhaya. Ngokubuka-ke makwesimo wena uma ubheka ukhona umehluko owenzekile njengoba nje kushintshwe le ndlela eholwa ngayo manje? Hayi ngubone umuhle. Umehluko ukhona? Ewe ngoba mase ungenile abagrobhe indawo, mina zange bangirobhe indawo. Ube khona umehluko esayidini lokuthi ngaphakathi uye waphatheka kahle? Ngiphatheke kamnandi ngaphakathi. Inkinga beyila kulayini ngaphandle. Emaphareni. Shuthi kusamele kulungiswe isimo solayini. Hayi ngiyabonga kakhulu-ke ma. Ngezindaba ezithe xaxa vakashela iwebsayithi yethu eziphakazi engahluziwe ku www.insimbinews.co.za. Ungakhohlwa nokucindezela usubscribe kule channel, sikuphakela zona siseHarding.